Sasho sangena nebesilo neindaba ze1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Kubungazwe olwephasika kuxwayiswa bezenkolo ngezokuphepha kanti sekukwalasha emfuleni umhlathuze. Sanemukelene nabakambhombosho omnyama kwindaba ze1KZN TV zifunde uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi likhulu iqhaza libanja bamabandla ezenkolo ezahlukahlukene kwakheni umphakathi onokuthula nowesekela nayo. UGodide usho kanjena ngenkathi ingxenye yenkonzo yephasika ibiseThekwini kwaZulu-Natal namuhla. Abazalwane bebandla lamaKristu babuthene bagubha usuku lwephasika lwanonyaka enkonzweni ebibanjwe eThekwini. Undunankulu waKwaZulu-Natal abeyingxenye yayo unxuse abezenkolo ukuba ke bakhulekele isihlava sobulawa kwabesifazane, izingane, ubugebengu, inhlupheko nokunye ke okuningi okubhekene nesifundazwe. Kubaluleke kakhulu ukuthi namhlanje sibe lapha ikakhulukazi njengoba kuhlangene amabandla ahlukahlukene ngale kokuzokhonza kodwa ukuzodlisa umyalezo ukuba sisukume sonke silwe nokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane nokubulawa kwabo nanokuqeda ubugebengu kanye nokuthi kube nokuthula nje esifundazweni saKwaZulu-Natal nanokuthi ibandla lidlale indima ekutheni labo abayizintandane laba abangenabani bakwazi ukuthi bafinyelele kusizo uhulumeni alibekile elibekele ukuba babasize njengoba besihlukana manje umuntu ehamba emasontweni ahlukahlukene bahamba nalowo mlayezo ozofinyelela kubantu abaningi naseyindaweni eziningi lapha esifundazweni saKwaZulu-Natal. Labazalwane balingise uJesu ngaphambi kokuba abathelwe ngokuthatha uhambo bethethe isiphambano njengendlela yokukhumbula ubuhlungu nobunzima adlula kubo. Lilanga lanamuhla is a very important day in all of humanity. Ilanga lo uJesu abambethela enqamazweni. So from the very early in the morning we've been here and really to observe this day. uJesu washona in the afternoon ngaboma 3, but we've used this early morning session to actually reflect on what it means to us as humanity. We all know that in 3 days' time, Jesus rose from the dead to prove that he was indeed the Son of God and the one and only God. Iphasika langalonyaka bakisi sijabule kakhulu nokusondelana noNkulunkulu. Siyathokoza ukuthi uNkulunkulu njengoba efa namhlanje ezovuka ngosuku lwesithathu nathi sizovuka naye. Engathi singathulula konke silahle konke ebekade kuyizithiyo ebezise impilweni zethu nabagulayo sibakhulekela kakhulu ukuthi uNkulunkulu abasindise athi mayivuka avuke nokuthi bonke abantu bephile zonke izimo nje ezikhona nemvula nje Nkosi yami eyone kakhulu siyacela uNkulunkulu asisize. Siyabonga kakhulu ukuthi sibe la kuleli phasika. Imigubho yephasika izoqhubeka impela sonto yonke kanti ke abezinhlaka zezokuphepha bathembise ukuqapha isimo, ukuqinisekisa ezokuphepha emgwaqweni nokunqanda ke ubugebengu emakhaya. Ezidabeni ze1KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu eThekwini. Kuxwayiswa amakhola azobehambeleka izinkonzo zephasika endaweni ezahlukene uba ngaloko avuma ukuhamba ngeemoto ezingekho kesimeni ke ngenhloso yokugwema ingozi. Lokhu kuhlaloke ngakathi kusivimba umgwaqo keMtubatuba ukuqinisekisa ukuthi izimoto isesimeni ke sifanele sokuba semgwaqeni. Umasipala inkosi uMtubatuba usingathi isivimba umgwaqo emgwaqweni onguthela wayeku N2 kwaBhoboza ukuqinisekisa ukuthi abashayeli bayawulandela yini umthetho wezokuphepha njengoba iningi ligoduka ngenxa yamaholidi ephasika. Imeya lomasipala umxolisi Mthethwa uthi bakhelene nomgwaqo onguthela wayeku N2 nalabo bebhekene khona nezingozi eziningi ezenzeka mihla namalanga. Ukuqikelela ukuthi abantu bakithi emgaqweni bahamba ngokuphepha. Siyazi ke ziningi izinto ezibangela ukuthi kube nezingozi. Ila khona abantu begijima ngespeed esingavumelekile, ila khona abantu behamba bedla izidlo ezingavumelekile ukuthi zidliwe bese emgaqweni, ila khona abantu abasebenzisa ipublic transport benikezwa umshayeli ingcindezi yokuthi gijima thina sijahile, bekhulume zonke ezinye izinto ezingekho kahle. Lana ke siseduzane nemingcele yamanye amazwe amaningi mhlambe ngawabala bemathathu noma bemabili aseduzane kunabantu
abaphuma bengene kulelizwe ngokungekho emthethweni. Sizoqikelela ke konke lokho ukuthi ukuhamba kwethu la ku N2 ikakhulukazi ingozi zibaningi eziba khona. Sifisa ukuthi konke lokho kuphele bese siqikelela nokuthi ke amaholidi ngoba siyazi ukuthi njengoba kunalama holidi nje ephasika abantu abaningi bayabuya beze emakhaya beza abanye bephethe izinto ezingafanele ukuthi baziphathe ikakhulukazi izikhali ezingekho emthethweni zonke lezo zinto ezisinikeza thina ukungahlali kahle emtubatuba so ke sizoqikelela ukuthi umuntu ofikayo la ufika ephephile umuntu ophumayo ohambayo uhamba futhi ephephile ilokho kakhulukazi sifiseleke nathi nabantu bonke ukuthi amaholidi lawa ephasika kulesivimba mgwaqo beqinisekisa ukuthi izimoto sesimeni kanjalo abashayeli banazo izincwadi zokushayela kanjalo nokuqinisekisa ukuthi akukho ngafanele okuphethwe abagibeli umthethwa uphinde wanxusa abazalwane okuyibona abaningi abazobe phume izikalo zonke beya ezikonzweni zephasika uba baqikelele ukuthi izimoto abahamba ngazo sesimeni kanjalo nabashayeli banazo zonke izifanelo ilokho kakhulu esifuna ukuqikelela kakhulu ngoba siyazi ukuthi namakholo azobe phuma ehla engena ukuthi emontweni abahamba ngayo abahambe kahle kusakhanya ebusuku abaqikelele ukuthi imoto abahamba ngayo sesimeni esikahle nomshayeli bekubheke bona kube umsebenzi wabo ukuthi umshayeli ubulungele ukuba semgaqweni imvume zonke okufanele abe nazo emgaqweni umshayeli unazo ngoba kwesinye isikhathi sizothola ukuthi bahambe nomshayeli abamazi ukuthi izinto zakhe noma incwadi zakhe ayiphelele beze beyokubona lokho sebesethekwini akasavumelekile udriver ukuthi aqhubeke nabo ngoba akekho esimeni sekuyofanele ukuthi badeleyeke bengabe sakwazi ukuqhubeka beye enkonzweni noma ephasikeni lapha abahleli kuya khona ngento abebengakwazi ukuyibona besesekhona ekhaya bebona ukuthi bakulungisa kanjani amaphoyisa abomnyango wezasekhaya amakhansela bebephume ngomningi bawo ukuqinisekisa ukuphepha kubantu abadlula kuleli dolobha lasemtubatuba izindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo emtubatuba Sokuyintsakavukela umchilo sidwabo ukuminza kwabantu emfuleni umhlathuze enyakatho nelekaMthaneni njengoba seziziningi igameko zabantu okubika ukuthi bathathwe ilomfula. Ngenyanga kaNdasa intombazanyana yakwaMpanza yamuka nalomfula kuze kube imanje ayikatholakali. Kanti kwesinye isigameko umndeni kaNxumalo ubufihla indodana yawo emuke kuona ke lomfula nezinye izigameko eziningi. Umelaphi wendabuko basendlangubo uSibonelo Nxele uthe ezinye zezinto ezingaba imbangela lokhu kubudedengu babantu abenza imikhuba emfuleni egameni lokwelapha. Zilokhu siqhubeke njalo konokwanda izigameko zokuminza kwabantu kulomfula umhlathuze enyakathoni yesifundazwe. Mbukeli uzokhumbula ukuthi sike sabika ngodaba likaZamile Mpanza owamenza kulomfula endaweni yaseBingoma eMeva Mhlophe mhla zili-17 kuMarch kuwo lonyaka. Le ntombazanyana yayihamba ke nomngani wayo bezama ukwelela emzini engaphesheya ngesikhathi ke sasekuseni. Umndeni uchaza ngokwenzeka ubusuveza ukuthi wathola ngalesi sigameko ngesikhathi zehora le-8 ebusuku ekubeni isigameko senzeke ekuseni. Ingane yangena ngomsombuluko ngabo 9 saze sezwa late ngabo past 8 sibhlungu siwumndeni njengoba ithambo lakhe lingatholakali nje siyacela ukuthi sithole noma ithambo nje lakhe. Ngabo 7 kushaw 8 kudlala igeneration kwangena umbiko ukuthi sebemukile. Masiza ukuthi umuke nobehamba nobani nomngani wakhe bebabili. Sinyuke siye kulomuzi okhona khona umngani wakhe uze sithole information kahle. Umngani wakhe masimbuza ukuthi beniya bathi beke kubangani ngaphesheya beniyokwenzana na bekuyofunda. Okay benofunda sonke lesikhathi wena ubuhlaleleni ungasho ngoba ilento iyenzeke ngabo 9 or ngabo 12 uthi ubisaba watholakala bona uzubela ufike ngani wathi ngithole womunye ubhuti. Lo mndeni uchaza uZamile njengomntwana behlonipha othi noma ehambile ekhaya kodwa bebazi ukuthi ke uzobuya. Sibhlungu sisangifuna qama sibhlungu esesikhala ngisho ithambo lakhe ngisho kuthiwa uhlelelwa nini sesikhalela ithambo lakhe uZamile bekumntwana oright noma ehamba besingazi noma ephuma mhlawumbe uphuma esitoro or uphuma kubangani kodwa egcine kwakho konke ubilala ekhaya ngoba besingazi njengabazali ukuthi uyapi. Ukudukokela lentombazanyana kwazi kwaholela ekutheni ke ngenelele neqembu lomkhonto wesizwe party owahambisa komkhuleko
behamba ke nabalaphi bendabuko. As umkhonto wesizwe ke sidlalele eduze ke nalolu daba ngoba from day 1 sizwile sabe sesisondele emndenini sibuka ukuthi singawulekelela kanjani sibeke sesithinta izinhlaka ezahlukahlukene ezingakwazi ukungenelela ekuthenini ke kukwazi ukutholakala ke komzimba kaZamile Mpanza. Kuthe kusenjalo ke sagcina sihamba sibona ukuthi khamba izinsuku sagcina sesithinta nobuholo ophezulu. Ngikhuluma nawe nje izolo uComrade Duduzile Zuma oyindodakazi kaBaba uJacob Zuma ade efikile ke la ehambisana ke nomkhulu uKhehlelezi esibazi kakhulu ke ehambisana kanjalo futhi nomzimba uKhalimani kanjalo ke noComrade Bonkosi Khanyile ebebezile ke ngempela kulomndeni bezosingatha lapha endaweni yaseMeva Mhlophe ebingoma isigodi behambisana ke nawo kumkhonto wesizwe okusijabulise kakhulu kwabafikanga belambatha ngoba ubaba uNxamalala umsholozi kukhona abanikeze khona okuyigrosa ukuthi phela befike emndenini yokuthi njengoba umzimba ungakatholakali kepha beba nakho okuya ngasethunjini. Akudlula ngasikhathi esingakanani ke kwabe sekuminza omunye futhi yena ke owadonswa amanzi ezama ukuhlenga ingane ehamba nayo yona ke eyaba nenhlanhla yakwazi ukuphuma yena wangabe esaphuma amanzi amthatha kanjalo isidumbu sakhe saze satholakala ngezinsuku ezidlulile. Wahambe washe emfuleni wasese kungena komncane kemanzini wase kesembona ngesikwiliza lona omncane kemanzini wangena ke phakathi wamba badonseka baya ngangase sizibeni esikhulu wamkhipha lo kwadonseka yena ke silahlekelwe nje bekumfana kobengenankinga nje eyithumekela enza konke umntwana. Sibese sixoxa nomelaphi wendabuko waseNdlangubo uSibonelo Nxele othi ke ukwanda kwalezi igameko kungaholela ukuthi ke njengoba esola imkhuba eyenziwa ngabantu kuhlanganiswa ukuchitha kwegazi kulomfula. Igameko zokuminza kwabantu lapha seyithanda ukwanda ngoDisemba bekuminza umuntu, January bekuminza umuntu, sekujwayelekile nje namanje kunomndeni ozongcwaba nje ekusasa bekuminze umfana wakhona futhi la kuningi lomfuna siyezwa kuthiwa nasezantsi ngali yakhona abaminza kwamiza intombazane iyafunwa namanje ayitholakali njalo nje sekunezigameko ezibambekayo indawo umfula njengomelaphi wendabuko indawo yenhlambuluko indawo enobungcwele umfula umuza kuwona uzokhuleka kuwona usuke uzohlambuluka ngobungcwele ngoba indawo enesibusiso kodwa namhlanje la sekuyabonakala ukuthi uSathane usemngenhla kuyenzeka ke ukuthi ezinye izigameko ezifunzelezi zenziwe ukona kwethu bantu uthola ukuthi lapha emfuleni umuzo letha abantu ufika ubafake phakathi ubagcabe mhlasimpe uphethe inkukhu uphethe imbuzi usebenzisa igazi pheko umfula ke sidalo awukufuni lokho njengomelaphi wendabuko ngikhuluma ezingeni lokuba umelaphi wendabuko umfula awufuni ukuthi ugcabele kuwona umfula awufuni ukuthi uchithe igazi ekuwona ungalichitha igazi ekudeni bese ubuya uzohlambuluka lapha ngoba lokho kudunga imvelo ngalenkathi kudungeka imvelo bese kuba kunezigameko eziningi ezenzakala. Unxele uthi abantu abahlukane nokwenza imikhuba ethile futhi ke nezinyanga mbombulo ziyeke ukwenza lokhu egameni lokwelapha. Ukuba umelaphi wendabuko uyafundiswa imvelo ukuthi imvelo awuyidungi kodwa imvelo uyayikhothamela njengoba ngumelaphi wendabuko njengomkhulu Nxele ngiyayikhothamela imvelo ngoba imvelo ikubusa uthanda ungathandi noma ungayiguqula manje imvelo uyilawule kodwa kugcina yona inkinga ngoba nalento ekulomfula kuzogcina imvelo izophuma kugcina ini imvelo engingakusho belaphi bendabuko sekukhona abelaphi bendabuko omngekibo abelaphi bendabuko kodwa omunye oyihambele nje lapha nalapha wahlanganisa lapha nalapha kwahlanganiseka kunjalo nje kwahlanganiseka waseyithatha into ayihlanganisile wasetshela ukuthi hayi kunendlu yakhe
yayo azoyigcina kona emfuleni bese ihlala ke uma itshelile ukuthi wena indlu yakho yilomfula uzohlala la uzodlala ekulomfula ilezi gameko ke eyizokwenzeka ukuba umelaphi wendabuko akikho lokho esikubona njengamanje umelaphi wendabuko uyazi ukuthi awuvele njena uzogcaba abantu emfuleni awuvele uzothatha imbuzi uze nayo emfuleni uyinqumele emfuleni yenza umsebenzi ukuba umelaphi wendabuko uweyeke sathi uyadeleleka ukuthi awu kusowumelaphi njalo imvelo ayingcoliswa imvelo iyaprotectwa imvelo iyahlonishwa yakhothanelwa ilokho engizokusho umfula imvelo ngakho ke uma kukhona lesihlava esenzeke lapha sithi nje ngempela siyacela kumveli nqangi ukuthi akakalamule lolu daba elikulomfula ngoba lukhona luyabusa luyadla luyayihlabela lwenza yonke into belaphi bendabuko asibuyeleni ukukhothamela imvelo asimasikuyibusa imvelo Yiseke noma ayatholakala umfana wakaXulu kodwa ke intombazanyana uZamile Mpanza namanje ibingakazi itholakale lesike izindaba zo1 KZN-TV ngengosamukeliso enqulunga ngiseRichards Bay Ake sithi shelele etolweni nabesilo siyabuya nezinye izindaba Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN-TV nazo kizona ehamba phambili namuhla Kubongazwe olwephasika kuxwayiswa bezenkolo ngezokuphepha kanti sekukwalasha emfuleni umhlathuze Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamasi uthi unethemba lokuthi umcebisi Jonas uzokwenza konke okusemandleni ukuphemba ubudlelwano nezwe laseMelika. Lokhu kuze ngemuva kubumengameli uCyril Ramaphosa ejube kuJonas kuba yomela iNingizimu Afrika aphinda aphemba ubudlelwano phakathi kwalamazwe womabili. Umcebisi Jonas uzobe sebenzisana nongqongqoshe ozobudlelwano namazwe omhlaba uRonald Lamula kanye nabanye ngemuva kokuxoshwa kweyinxusa lakuleli elibezinzeke eMelika uIbrahim Rasool umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamasi uthi unethemba lokuthi uJonas uzokwazi ukwenza umsebenzi wakhe wokwakha ubudlelwane bezwe laseNingizimu Afrika neMelika Asishayile ihlombe sincome isenzo sikamongameli ukuthi siqoke umuntu onjengoCebisi Jonas ukuthi abe yinxusa elikhethekile elimele iNingizimu Afrika lapha yana eMelika. Kodwa ke ekutheni ke uzokwazi yini ukuthi abuyise lobo budlelwane osebumuncu phakathi kweNingizimu Afrika neMelika akekho waziyo noqondayo ngalokho ngoba manje kuningi nokuqhamukayo nangaye uqobo lwakhe. Kukhona izinkulumo ezithi ngo2020 uTrump esewumongameli ihlandla lokuqala wakhuluma kabi wambiza ngomuntu onobandlululo nomuntu ongenangqondo manje ke lokho kuyavela eMelika ngoba iMelika ibheka konke okushoyo ngisho ukukhuluma ngesixhosa ngisho ukukhuluma ngesizulu noma ukukhuluma ngesingisi uma sekufanele uye khona babheka konke ukuthi ukhona yini akukho yini ongachaphazeleka kukho wena nabangakuvimba ngakho ngoba abantu abanobuhlakani obuningi nobuchwepheshe kwezobunhloli ngakho ke impumelelo kababa umcebisi Jonas ingaba khona ngoba yena unawo amava akufanele simukele phansi nokubukela phansi ukuhlakanipha kamongameli kumkhetheni unawo amava angakwazi kodwa ke manje kubukhona imigomo ethile nezithiyo ezithile iMelika ezibekayo kakhulukazi yena umongameli uTrump uShamase uthi ukuqoka kwamcebisi Jonas akusivaleki isikhala sika Ibrahim Rasool osanda xoshwa njengenxusa lakuleli bezinze eMelika akavali isikhala sika Rasool osanda xoshwa eMelika uRasool ube usomaqhinga ukusomaqhinga kuambassador lona uyi-special envoy okushuthi inxusa elikhethekile eliyomela iNingizimu Afrika eyingxoxweni zokuthi kube khona ukubuyisana ubudlelwane beNingizimu Afrika bube buhle so ke uhola uhlalo wethimba lelo lizohamba liye lapho lo lungisa lezo zinto hayi ukuthi useyozinze eMelika njengoba bekuzinze uRasool ube usomaqhinga wenza amaphutha wagxeka uhulumeni waseMelika wagxeka umongameli wase into engenziwa kwakufanele akhuzwe angathathwa njengeqhawe noma esebuyiswa ngoba usiphoxile kakhulu aphoxizwe lethu lapha eMelika
kulezi ingxoxo uJonas kulindele ukuba ke thinta nodaba lokubuyiswa komhlaba kanye ke nezohwebo. Kuyoncika lapho ekutheni ukuthi iMelika iyagudluka yini lokho ekholelwa kukho nalokho ehletshelwe khona nalokho etshelwe khona ngeningizimu Afrika ikakhulukazi lokhu ukuthi okungamanga iningi lakho okokuthi amabhunu ayabulawa eningizimu Afrika aphucwa amaplazi kuthathwa amaplazi nendawo nomhlaba wawo ngaphandle kwesinqephezelo nanokuthi ke iningizimu Afrika abantu abaningi abamnyama babandlulula belungu so ke kodwa ke futhi khona lapho noma kumxhantela leyo iMelika ayisoze eyithethele eningizimu Afrika as long usaphethe umongameli uTrump ayisoze eyithethele eningizimu Afrika ngesenzo sayo sokuthi ithathe iIsrael iyise lapha ku-ICJ iyona nto ewumsuka wayo yonke lento namabhunu lano AfriForum nobanibani sebebona ithuba kusukela kulokho ukuthi bangenelele kulokhu kuzondo keningizimu Afrika iadministration kaTrump sebofaka zonke lezi zinto bayofaka umlilo bafaka uparafini nebenzini ekuvele elangabeni elivele likhona labalikhulu kakhulu ngoba ilangabe elisukile nomlilo lokozayo ususo ukuthi iningizimu Afrika yagijima yoceba uIsrael mawusukela uIsrael kufanele ukuthi usukela uImelika ngoba into eyodwa leyo baxhasene nabasoze kufana ne-tail ne-head kwi-coin. Ushamas lezi ingxoxo sikhombisa ushintsho olukhulu kwezokubusa kwamazwe omhlaba. Konke lokho kwenzakalayo kuchaza ukuthi iningizimu Afrika iyayidinga iMelika neMelika futhi iyayidinga iningizimu Afrika oqala nje iningizimu Afrika is a gateway to Africa iningizimu Afrika ilonazwe elithuthuke kakhulu kunawo wonke amazwe ase-Afrika iningizimu Afrika ilonazwe ene-infrastructure ne-investment eningi kakhulu nezo naseMelika kunawo wonke amazwe akhona e-Afrika ngakho ke iMelika ngeke nanini ngisho ngabe siyathanda ukuthi izoyilaxaza iningizimu Afrika unomphelo mhlambe futhi ke singathi futhi angingabazi angixolisi futhi angisulu mangithi emva kokuphatha kaTrump vele ubudlelwane beMelika neNingizimu Afrika buzoba buhle kakhulu. Umcebisi Jonas ephawula ke ngoqoqo kwakhe umengameli kulesi sikhundla uvumile uthi kuzoba ke nomnzima ke kulomsebenzi ngemuva kwezinto ezenzekile wabese enxusa abantu bakuleli ukuba bebekezele bamnike isikhathi sokuba ke enze umsebenzi wakhe. Ezindabeni ze1 KZN TV kubinkosi enhle Mthembu eRichards Bay. Namanje ke isifunda sasogwini salokho ke sibonakala sihamba phambili ngezigameko zodlame nokubulawa kwabantu besifazana kanye nezingane. Muva nje undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uhlabe ikhwelo ukuthi kuze ke kunqandwe lezi zigameko kufanele nomphakathi ubhukulu beyingxenye yokulwa nalesi sihlava. Uhlalo wenhlanganelo lamalungelo abantu besifazana nezingane Women of Umzumbe uDokotela uBongakile Sithole uthi kubazwisa ubuhlungu ukubona lezi zigameko zisanyuka ngalendlela ekubeni belishumela njalo ivangeli lokuzama ukuyinqanda. Isifunda uku sisabonakala sihamba phambili ngezigameko zokubulawa kwabantu besifazane kanye nezingane. Muva nje endaweni yasemzinto emjondolo yaselindelani owesilisa wagatshwa isikhwele wabulala izilamani zwakalifani ngokuthi azidubule. Ngokuthola kweziko lezindaba kuthiwa omunye walezi lamani ubehleze ebudlelwaneni obumhlukumezayo. Unendipha lifana oneminyaka engu-32 ubudala obekhulelwe wadutshulwa wabulawa yisoka lakhe ngemuva kwengxabano ongakacaci namanje ukuthi kwakubangwani. Lona wesifazane wadutshulwa wafa kanye nodade wabo uNangami Solifane owayeneminyaka engu-28 ubudala. Kwathi umakhelwane bezolamula yena wadubuleka emlomeni kodwa wasinda. Umsolo uNkanyiso Shezi yena uqeda ukugila lo muka wabe sebhekisa isibhamu ngakuyena wazidubula wafa. Usihlalo wenhlanganelo lamalungelo abantu besifazane nezingane iWomen of Umzumbe uthi bayasungula lenhlangano ngenhloso yokuzama ukulwa nalesi sihlava. Sahlala sabona izigameko ebede zenzeka la eMthwalumi nje omama basemzumbe sabona ukuthi ake sihlanganeni ke sikhuze lomhlolo ngenhloso yokuqwashisa abantu besifazane ukuthi ukuhlukumezeka okwahlukahlukene okugcina kuholela ekutheni abantu bagcine beyibulala. Ake sisukumeni ke sihlangane njengomama ukulwa nalesihlava lesi. Yona ke injongo yenza ukuthi sisungule inhlangano yethu ebizwa ngeWomen of Umzumbe
sizokhumbula ukuthi ngaphambilini kube negameko la kade kubulawa khona abantu besifazane kakhulu lana nabantwana. So sabona ukuthi ke sihlanganeni sihambe sophikisana nezenzo zalabantu abenza into ezingafanele bebulala abantu besifazane. UNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uthi kuseqhulwini kuyena ukulwa nalesihlava sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane, ngakho udinga umphakathi ubhukule nawo ukuqeda lesi sihlava. Kusho inkinga nje inkulu kakhulu, kufanele umphakathi obe silokhu sisho sithi umphakathi awazi ukuthi sinenkinga, kodwa futhi ungagcini ngokwazi, awuyibuza ukuthi ungabamba liphi iqhaza esiqede lenkinga. Ingakho sesithena njengohulumeni la sizoba nohlelo lokuhambela yonke imiphakathi ngoba sinale office lethu la Comsegeni la ezinga ukuthi basebenzisana namaphoyisa nenhlaka lezi zokuphepha emphakathini ikhona nekhona kuxoxwa kodwa ikakhulukazi identify nalabo abanenkinga yedakamizwa ukuze ama-social workers nazonke inhlangano efana noSANCA basondele ukulekelela ukukhipha lezi sihlava lezi ngoba ngokujwayelekile igama njengalezi kusuke kunedakamizwa phakathi noma kusuke kunotshwala phakathi. Lo mbiko benuhlanganiselwe uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Asithi ishelele itolo futhi nina besilo siyabuya. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Kubongazwe olwephasika kuxwayiswa bezenkolo ngezokuphepha kanti sekukwalasha emfuleni umhlathuze. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivalwe iranda kuleli ngu-18.88 kuyidola laseMelika, lingu-24.99 kupondo waseBrithani, lingu-21.48 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona $3,321.40 ounce ukuthi intengo yoilo ngahluziwe ingu-$65.85 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu labafana besitayile eMamelodi Sundowns uMiguel Cardoso uthi bazolwela ukufa nokuphila ekutheni babuye nawo wonke amaphuzu egcwele emidlalweni wabo weCAF Champions League abazokudlala neqembu laseGibhithe Al Ahly. La maqembu omabili azothalana ke phezulu ngokubumbana kwehora lesithathu ntambama enkundleni Loftus Versfeld eGoli kumdlalo wandulo lomanqamu walomqhudelwano. uCardoso uthi nakuba leli qembu laseGibhithe belihlonipha njengeqembu esezakhela umlando omkhulu ngokunqoba indebe ezahlukene zalomqhudelwano, kepha nabo bafuna ukunqoba na kanjani lo mdlalo. Ake sibheke nasesimo sezulu esingelindeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amakumkedlela ziyaguqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.